Deuteronomy chapter 31, verse number 3, we have verse number 6, this is your verse number 8. Thank you, Lord. This incwadi le uNkulunkulu ayikhulume ngayo kuba uPostoli ngo-December in fact wangazisa ngale ncwadi lokhu ihlezi enhlizweni yami sabathi ayiphumi. So I believe uNkulunkulu ukuthi ukhuluma khona lokho empilweni zethu namhlanje as we are about to cross over siwelele onyakeni olandelayo. Verse number 3. Kepha uJehova uNkulunkulu wakho uyakwela phambi kwakho, achithe lezi zizwe phambi kwakho, uzidle. uJoshua uyakwela phambi kwakho njengokukhuluma kukaJehova. uJehova uyakwenza kuzo njengokwenza kwakhe kuSihoni naku-Ogi, amakhosi ama-Amori, nakulo izwe lakubo ababulalayo. uJehova uyakuzinikela phambi kwenu, nenze kuzo njengemiyalo yonke enginiyale ngayo. Qinani nime isibindi, ningesabi, ningashawa luvalo ngabo, ngokuba uJehova uNkulunkulu wakho uyena ohamba nawe. Uyakuyeka, akakuyeka, akushiye. Verse 8. uJehova nguye ohamba phambi kwakho, uyakuba nawe, akakuyeka, akushiye. Ungesabi, ungabi nangebe. Amen. Siyabonga baba izwi lakho. Khuluma ngalona namhlanje. uNkulunkulu wethu ongcwele sifundise siqinise ngalo. Khazimulisa uKristu indodana yakhe egameni likaJesu. Amen. God crosses over before you. uNkulunkulu uyawela phambi kwakho. Amen. La iBhayibheli esifunda khona namhlanje ikhuluma uIsrael ehamba noMose up until befika emngceleni owawungena eKenani. La base bengasaphumi eGibhithe, base bephumile bahamba uhambo lonke leminyaka emide, base befike emngceleni manje ozobangenisa eKenani. Amen. Besakhepile uNkulunkulu wayesekhuluma lamazwi ewakhuluma kuMose wathi tshela uJoshua lamazwi ngoba manje wena awusezoqhubeka kodwa uJoshua uzoqhubeka. But lamazwi athi ke uNkulunkulu elesithi the Lord your God himself crosses over before you. uNkulunkulu wakho qobo lwakhe uyawela phambi kwakho, uzodestroya lezi zizwe phambi kwakho, ekwenza ukuthi wena uyidispossess, ukwazi ukuthi uyidisarm whatever obekuyi ngama weapons akho. Amen. So ke leli Bible uNkulunkulu mayikhuluma noMose, uMose wayesetshela uJoshua lezi zinto ukuthi Joshua lalela, njengoba manje usungena la uNkulunkulu uye ohamba nawe. Verse number 18, and the Lord, he is the one who goes before you. He will be with you. He will not leave you nor forsake you. Do not fear nor be dismayed. Amen. Ukuhamba kukaNkulunkulu phambi kwakho. Njengoba sisonwelela manje onyakeni olandelayo, ila mazwi bazalwane engifuna siwelele ngayo mase sikhuleka manje, sikhulekele phezulu ukuthi uNkulunkulu ngifisa wazi ukuthi uhamba phambi kwakho kulo 2026 esingena kuyena. Awunjenga eminye iminyaka le. This one, God himself, he goes before you. Yena uNkulunkulu qobo lwakho uyena ozokuvulela qala phambi kwakho, ahambe phambi kwakho. Now ngifuna sikhulume ngaleyo nto ke bese siyathandaza ukuthi kwenzakalani ke mangabe uNkulunkulu ehamba phambi kwakho ulandela yena ngemva kwakho. What happens mangabe uNkulunkulu ehamba uye ohamba phambi kwakho? Kunezinto ezinhlanu nje ezizoyibala bese sithandaza phezulu kwakho. Number 1, izinto ezenzekalayo mangabe uNkulunkulu ehamba yena phambi kwakho zivuna wena. It is for your advantage ukuthi umnini mandla onke
uye okuvulela indlela. Amen bazalwane. uNkulunkulu ehamba phambi kwakho we number 1 kuba ukunikeza guidance, ukuhola ngendlela yakhe. Hallelujah. Uyena oyalela inyawo zakhe. iBhayibheli kwincwadi yamaHubo chapter number 37 uverse number 23 lithi inyathelo zolungileyo ziyalelwa nguJehova. The steps of the righteous man are ordered by the Lord, and he delights in his way. Ethokoze yena endleleni yakhe ngenxa ukuthi inyathelo zakhe lowo ziyalelwa nguNkulunkulu. Mangabe uNkulunkulu ehamba phambi kwakho kumele ukuthi ube nguye okuyalelayo ukuthi xobaphi ungaqobiphi. Hallelujah. Kusho ukuthi i-communication phakathi kwakho naye kufanele ibe clear, uzwe kahle adekabelelo usisi la ethulalele kahle ukunyenyeza kwakhe eyintweni zonke lo mhlawumbe ukuthi ubuze intando yakhe. Uzokhuluma udiscuss izinto ezikanjalo noNkulunkulu kuphokho ukuthi wazi ilanguage yakhe, i-vocabulary yakhe, wazi ukuthi ukukhuluma kanjani. Uma ngabe ungenayo ilanguage ya imagine umuntu okutshela izinto ezibalulekile kakhulu ekhulume nawe kodwa ngesifriend. Usabathe uyalalela lo muntu ekutshela izinto very much important oyidingayo empilweni kodwa kutshele ngelanguage ongamu-understanding ngayo. Uzothi lo muntu ukhuluma igibberish ingekho, angikwazi ukuchitha isikhathi lo ngimlalela ngoba angimuzwa, ngim-understand. Kanjalo-ke bazalwane, uma ngabe iBhayibheli lithi inyathelo zolungileyo ziyalelwa nguJehova, kusho ukuthi kulo olungile i-communication yakhe noNkulunkulu iclear, bayezwana ngokucacile. Yini ezokwenza ukuthi-ke umuntu ezwe ukukhuluma kaNkulunkulu? Izwi akukho uNkulunkulu ukhuluma ngezwi lakhe. uNkulunkulu noma ungakhuleka 10 hours 10 days uma lingekho izwi lakhe kuwe awukwazi ukuthola iresponse kaNkulunkulu. Uyaphendula kodwa uma lingekho izwi kuwe awuzukwazi ukuzwa ukuthi yini esho. Into ezokwenza uzwe ukuthi ibanezi kuwe, ebese uNkulunkulu akwazi ukuthi agovuze izwi lakhe kuwe, atomule lelo elikhona kuwe ukuze akunikeze impendulo oyidinga ngaphandle kwezwi kaNkulunkulu kuwe. Kulesi sikhathi nakulo nyaka ka-2026 esongena kona uzomisa athi izinto eziningi engezakho uNkulunkulu akunikeze zona, kube ukuthi awukwazi ukuzwa ukuthi kumele wenzeni manje, kumele uhambe kanjani manje. Kodwa mawunezwi likaNkulunkulu uzoholwa uyalelwe nguye uNkulunkulu. Uthi uyawubika eBhayibheli amaHubo chapter number 23 uJehova umalusi wami bese I shall not lack. Awukwazi ukuswela uNkulunkulu ehamba phambi kwakho. Ngaphandle mawuhamba ngendlela yakhe ebhekane naye ebhekene, kodwa mawulandela la ahamba khona awukwazi ukuswela. Uthi angiyakweswela, uthi yena uyangisa nasemanzini okuphumula, uyangisa nasemadleleni akhazi. Ungenza ukuthi ngimlale phansi, angihambi uma ngabe ngakasho ukuthi angihambi. Manje silala phansi emadleleni akhaza, siyalala phansi. Manje siyahamba manje siya nasemanzini okuphumula. Isikhathi sokuhamba olungileyo inyathelo zakhe kumele ziyalelwe nguNkulunkulu. The only way ozokwazi ukuthi uzwe imiyalo yakhe nokuthi ukuhola kanjani ukuthi wazi izwi lakhe. Ngaphandle kwezwi lakhe angeke uzowazi. Uthi uDavide-ke lo uyamyisa nasemanzini okuphumula, uthi ubuyisa umphefumulo, he restores my soul. He restores my soul. Uthi umholela nothi kuphela emadleleni akhazi nasendleleni zokulunga ngenxa yegama lakhe. Uyabona mawuhola uNkulunkulu-ke kulo 2026 uzobe eziholela endleleni zokulunga, esiholela emanzini okuphumula, esiholela emadleleni akhazi. Akukho ukuleka, akukho ukweswela kwabaluswa nguye, kwabaholwa nguye. Umalusi wakuqala wayengahambi emva kwezimvu kodwa ubehamba phambi kwakhe. Yingakho uJesu ezami izipho ziyamazi nami ngiyazazi, ngiyibiza namagama, iphimbo lami ziyalazi. Mangabe ehamba phambi kwakhe izipho bezimlandela ngemuva. Kanjalo uNkulunkulu kulesi sikhathi sika-2026 esingena kuso ufuna ukuhamba phambi kwebandla lakhe ebese landela lona ngemuva ukuze lizohamba
one, ukunikeza guidance. Number two, mangabe phambi kwakho, he becomes your focus point. Uba i-target point yakho, ukuthi kube nguye ophambi kwakho, amehlo akhe ajonge kuye, unganako okunye okwenzakalayo engapha nangalapha. He will always be before you to ensure that you do not lose your focus on him. And even in difficulties, uzohleze phambi kwakho. Uma ngabe uNkulunkulu njengoba ethi ngizohamba phambi kwakho, ufuna ukuthi wena amehlo akho anamathele kuye. Uthi uDavide wasendulo chapter number 16 omahubo, I have set the Lord always before me, because he is at my right hand, I shall not be moved. Misile uNkulunkulu njalo phambi kwami, ngoba uma kwasokunene sami anginamnyakaziswa. Uma ngabe uNkulunkulu uzomisa phambi kwakho ukuthi uholwe nguye, uma ngabe uzolandelela amehlo akho anamathele kuye, noma ngavele istorm esigakanani, nangu uJesu uyaqhamuka uhamba phezu kwamanzi. uPeter uyambheka uJesu uthi wena Nkosi, uthi uJesu yimini, uthi ngabe wena shona ngize, uthi uJesu woza. Amehlo kaPetro anamathela Jesu, wayehla emkhunjini wahamba phezu kwamanzi. But mangabe amagagasi sephakama, imistake yakho uPetro wafocusa emagagasini, wasusa ifocus yakhe kuNkulunkulu. Lithi iBhayibheli wacwila, kodwa kwasukuthi uJesu khona walulisa kanti wamdonsa. Wayesethi bheka mina, wayesethi siyahamba sibuyele emkhunjini. Lithi iBhayibheli uPetro wahamba noJesu side by side, bebheka emkhunjini. Ifocus yakhe seyisusile emagagasini nasemanzini nasemoyeni okhona. Wafocusa mangabe sifocuse kuye, come what may come, akuzukuba namthelela kithi ngoba thina siqolozele yena. Ingakho kwalincwadi yamaHebheru chapter number 12 uthi, therefore since we also are surrounded by so great a cloud of witness, uthi asuseni thina njengoba sifungeswe nje yilesi sixuku esingaka sofakazi, asuseni yonke into esindayo nesono esithandelana kangaka, ukuze siyogijima kahle ngokubekezela kulo mkomelo obekwe phambi kwethu. Uthi sibhekile uJesu engumqalisi nomphelelisi womkholo wethu. Okwethu ukubheka kuye kule race esihambayo, njengoba suqala nje ngo-2026. Okwethu kufocusa kuye ukuthi kwenzakalani ngapha nangalapha. Okwethu ukubheka phambili njengenkomo ezayithwele umphongolo wesivumelwano esikaJehova ibheke eBhethi-Shemeshi. Yebo, amankonyane akhala ngemuva, kodwa inkomo izalane iphenduke. Siyafocusa la sibheke khona. Uma ngabe phambi kwakho uyi-focus point yakho, mbeke phambi kwakho ngaso sonke isikhathi. Noma ngabe kuthiwa kuvela kuhle angeke wone, noma kungavela kubi angeke wone, ngoba umbekile njalo uJehova phambi kwakho. Yena uma wesokunene sakho awunakunyakaziswa. Sibhekile kuye njengomqalisi nomphelelisi womkholo wethu. That is number 2. Uba i-focus point yethu. Number 3, uma ngabe ehamba phambi kwethu izinto ezenzakala, wenze i-preparation ne-provision yalathi nasingakafikeleli khona. Uma ngabe ehamba phambi kwethu uyasiprepare, usilungiselela indawo. Uma ngabe ehamba phambi kwethu uzosinikeza sizodinga lapho esiyakhona singakafiki. He prepares a place for us. He prepares a path for us. He also provides for all our needs according to his riches in glory. Usonjala mawufundi incwadi kaIsaiah chapter number 45 verse number 1 to verse number 3. Uthi usuka nje uJehova kobhotsiweyo wakhe uCyrus, osandla sokunene ngisibambile ukuba ngahlula izizwe phambi kwakhe, ikhulule izinkalo zamakhosi, ivule iminyango phambi kwakhe. uNkulunkulu ufuna ukuvula i-double door before lizodlala lesingisi lithi uvula i-double door phambi kwakhe. uNkulunkulu wethu
kodwa emini phambi to open before him the double doors so that the gates will not be shut. Kulo 2026 God is about to open a double door. Maybe kunomnyango wodwa empilweni yakho kuvalekile kulona yakho, but I'm here to tell you namhlanje ebusuku sizazongena 2026. God is about to open a double door. Ongebuye kube nikho umuntu noyedwa abawuvala noSathane namadimoni akhe abanamandla avule khona yena. No one can shut la evala khona yena. Akekho futhi ongavula. Uthi ke lo uNkulunkulu ovula iminyango emibili phambi kwakhe amasango engabe savala. Uthi mina ngiyahamba phambi kwakho ngihelebha amagebhugeni. Nansi into ayenzayo mama behamba phambi kwakho. He prepares ukulungiselela indawo. Ufika yena kunamagebhugebhu, efika kunemgoqogoqi, afika kunemgoqo, kodwa ngoba uhamba phambi kwakho uthi ngizohamba phambi kwakho ngihelebha amagebhugebhu ngaphule iy'valo zethusi. Uthi akugcini ngezethusi inqume ingoqo yensimbi ebekiwe yavala ukuthi awuzukudlula muntu la. Kodwa kulo 2026 uNkulunkulu wethu ohamba phambi kwethu uzohelebha amagebhugebhu, uzophula imvalo yensimbi, uzophula nemgoqo yethusi. Uthi ngiyakunika icebo yobumnyama nemfuyo ethukusiweyo endaweni esithekile elasibiza lithi and the riches negcebo efihliwe. Uthi uNkulunkulu ayisifihlo, ngizoyithatha ngokunike yona. Ngizokutshela namhlanje ukuthi wena uyayithanda icebo noma uyithandi, awuna choice kulo 2026. uNkulunkulu uthi necebo efihliweyo uzoyithatha kunikeze yona. Mangabe yena ehamba phambi kwakho uthi kwenzile lokho ukuze wazi ukuthi ngiuJehova. Isizathu sakhe sokwenza lento ufuna wazi ukuthi uNkulunkulu futhi uyenzile lento. That is number 3. Kuba khona i-preparation ne-provision. Uyasilungiselela aphinde futhi asiprovide. Ibandla bazalwa nabazalwane abalungileyo bakaNkulunkulu bayobonakala ngombala kulo 2026 because uNkulunkulu wethu uhamba phambi kwethu. Manje nehamba phambi kwethu-ke yipho asizukuswela, we shall not lack. Manje nehamba phambi kwethu. Number 4, security and confidence kuye. uNkulunkulu wethu mangabe ehamba phambi kwethu uqinisa ukukholwa kwakho kuye. Number 1, aqinise. Number 2, ispeed, courage yakho kuye. Number 3, aqinise confidence, ukuzethemba nokumethemba yena ukuthi uNkulunkulu wakho. Uyosho njengoDavide wasendulo uthi uJehova uyinqaba yami nesiphephelo sami noNkulunkulu wami, ethi kuye akukho kuyakungithinta mangikuye. uNkulunkulu ehamba phambi kwakho lo wethu ukuthi kube ne-conviction noma wedwa ukuthi hayi kodwa mana yikho into engangithinta, yini engangahlukanisa nothando kaNkulunkulu ngoba ukubone phambi kwakhe emkhulu ngaphezu kwezimo zakho. He strengthens your faith. U-Isaiah chapter number 41 verse number 10 uthi fear not, for I am with you. Be not be dismayed, for I am your God. Uthi ungangabazi ngoba ngiuNkulunkulu wakho. I will strengthen you. Yes, I will help you. I will uphold you with my righteous hand. Uthi behold, those who were incensed against you shall be ashamed. Laba babemelele nawe bayotapa. Uthi and be disgraced. They shall be as nothing, and those who strive with you shall perish. Verse number 13, they said, for I, the Lord your God, will hold your right hand, saying to you, fear not, I will help you. Mina Jehova uNkulunkulu wakho ngiyobamba isandla sakho sokumnene bese ngitshela ukuthi ungasabi, mina mnawe. Usho njalo kamela uthi angingedwa, angisabi ngoba angingedwa. Uma ngabe nathi yena ehamba phambi kwethu, sizoDavide ethi noma kuhamba esigodini sethuthi
kakubi ngoba wena unami. Ethi intombi yakho nodondolo lakho siyakududuza. Uma ngabe phambi kwethu uvalo into engabalwa ngisho ubalwa phakathi kwethu. Uma ngabe phambi kwethu usinikeza security uyasivikela. Uthi mangabe bhala uDavide 34 uverse number 7 uthi ingelosi kaJehova iyabisa xa zonke kulabo ababesabayo uNkulunkulu ukuba bakhulule. uNkulunkulu uthumele ingelosi zakhe ukuthi zizokhemba around impilo zethu. Lasilele we are protected. Protectwa izulu. Abanye bathembile inqola zabo namahasi kodwa thina sithembile igama likaJehova uNkulunkulu wethu. Asithemba ikhali zabantu ezethikana sizona zenyama kodwa zinamandla kumoya. uNkulunkulu wethu uyasinikeza protection. Kunayiwana mahubo uthi uDavide ngenxa yokuthi wena uthe uJehova uyinqaba yakho nophesi bonke wathi indawo yakho yokuhlala nakho kushoyo uJehova kuwo. Uthi akukho kubi okuyokwehlela. Uthi afike isifo esiyosondela eduzane nentende lakho. Uthi for he shall give his angels charge over you. Uzonikeza ingelosi zakhe ukuthi zizogada to keep you in all your ways. Ukuthi zigcine kuzo zonke indlela zakho. Indlela ehamba kungazi muntu kodwa izulu lizobelazi. Liyohamba phambi kwakho athumele ingelosi zakhe ukubandana ondizayo nasebusuku ziyopheleza. Ngisho bengaphifa bethumela izinto azisusebenza kulesi sikhathi ngoba uNkulunkulu uhamba phambi kwabakhe uyabahola. Security and confidence. Uyafika uzivikelo sethu. Kunjengoba behamba phambi kwethu akahlobisini. Konke ufuna ukuzakhe iBhayibheli ngakuthi ukuphila kwethu manje kwincwadi yabaseKolosi lithi kufikiwe kuNkulunkulu kufikwe kuKristu naye uKristu lowo ufikwe kuNkulunkulu. Whatever ufuna ukuza kithi kumele iqale kuNkulunkulu Baba ifike kuKristu ihlule naye bese ifinyelela kithi. Ku-impossible lokhu ukuthi kwenzeke. Sifikwe nakusifikelo wona amandla. Wakhabelela wakudala wathi jabula ngakho bandla ngoba uvikelwa wona amandla. Wathi zonke zakhe izitha uyayichitha. uNkulunkulu wethu ohamba phambi kwethu uyasivikela. Number 5 bese siyathandana njengoba ehamba phambi kwethu nje kulo nyaka yini uNkulunkulu ayenza. He's overcoming our obstacles. Uqoba izinto ezisivimbayo endleleni yethu. Asinawo amandla thina okulwa. Asinazi ikhwepha zokulwa. Asikwazi ukulwa nabathalante. Asikwazi thina ukulwa nemimoya yamadimoni namandla kumnyama ngamandla ethu. Kodwa uNkulunkulu wethu emina kithi ehamba phambi kwethu uyasilwela. Asiqobele izimpi zonke ezama ukuthiya nokumelana nokuthi sifike emgomeni la uNkulunkulu esibizele khona. He is a mighty warrior. Uyiqhawe lokulwa. Uyiqhawe lokulwa. Uma iqhawe lokulwa is great also in battles. Akukho okumahlulayo. Abuza amadoda uSara athi kukhona lokumahlula uJehova na. Ingakhona impi ekwahlulile wena, but do not think ukuthi simhlulile noNkulunkulu. Lo ohamba phambi kwakho namhlanje njengoba uzophuma la ayikho impi emahlulayo. Uyanqoba. Uyabuza uDavide mayibhala amaphupho ethi ubani lenkosi yenkazimulo bese ethi he is the Lord strong and mighty. uJehova onamandla. Ethi the Lord mighty in battles. Ethi uJehova iqhawe lokulwa. Uyiqhawe lokulwa. Washo njalo uHezekhiya inkosi lapho khona uSanikharimi ebhekene nabo kwincwadi yeKronike zesibili wathi ningasabi madoda ama-Israyeli nisabalale
babona wathi yazini ukuthi bona beza nengalo nje yenyama kodwa thina ingalo kaNkulunkulu esilekelelayo ingakithi wathi uyasilwela yena izimpi zethu uNkulunkulu wethu lowo mangabe hamba phambi kwethu uzoqoba uzohlaza uzophakaza whatever engazama ukusivimba nakulo nyaka ka-2026 u-Isaiah 59:19 uthi so they shall fear the name of the Lord from the west and his glory from the rising of the sun. That's when the enemy comes in like a flood, the spirit of the Lord will lift up the standard against him. Uthi igama likaNkulunkulu bayokulisaba entshonalanga bephinde beyisaba nenkazimulo yakhe ephumeni kwelanga nala isitha sithi siphakamisa izinga lempi against thina. Umoya kaNkulunkulu ohlala kithi umduduzo umoya ogcwele ohamba nathi ongazelwa naye uyanyusa izinga naye against isitha sethu asikwazi ukusiqoka ngoba esihamba naye umnini mandla onke. He is the almighty God uphethe amandla onke. Ibhayibheli lithi esandleni sakhe kukhona igunya, esandleni sakhe kukhona amandla. Ayikho into ebahlulayo, ayikho into ebahlula, akumi lutho phambi kwakhe. Lithi ibhayibheli izwi lakhe lilodwa nje lidabula amalanga ngomlilo. Izwi lakhe nje akhuluma lithi liyaduma njengokuduma kwamanzi. Izwi lakhe uthi mangabe akhuluma ngalo uthi lihuba amahlathi. Izwi lakhe akhuluma nje, izwi lakhe liyawisa imithi ephakemeyo imisedari yaseLebanon. Akukho manje phambi kwakhe, amehlo akhe ayanohoza amalanga ngomlilo. Lithi ibhayibheli akabheke ngasemehlweni, uhlale ekhazimulweni okungasondeleki kuyo. Yiloyo ohamba phambi kwethu, akazi nezama ukuba phambi kwakho kulo nyaka kodwa kuzotshela ukuthi sebandini this time around. uNkulunkulu uyahamba phambi kwakho. Ungesabi, ungesabi, ungesabi. Yena lo uNkulunkulu umbono wakhe uhamba phambi kwakho. Victory is guaranteed. Victory is guaranteed. Ukunqoba kugarantiwe. Ayikho into mawuthi uyabheka ezinye indlela ukuthi kungenzeka kanjani ukuthi udliwe ayikho. Ukunqoba kuphela okugarantiwe okubekelwe wena. Victory is guaranteed upon your life. Ukunqoba empilweni yakho yabomoya number 1 uzozwa kuyo ukuthi ngempela unqobile. Uzozwa kumo ukuthi my God spiritually physical ayisenamandla. Makoto yangaphakathi yangaphandle ayinamandla webazalwa. Umoya uzoqoba physically also izifo zonke. Isikhathi siphelile sokuthi ibandla lihlale nezifo. Ibandla kaNkulunkulu alikwazi ukuhlala nezifo. uNkulunkulu wahamba phambi kwakho. Victory is guaranteed. Ukunqoba kugarantiwe. Wena madimoni ayathanda wathandi sihamba lona amandla uyasilwela. Washo njalo mangabe khuluma u-Elisha nomfana omncane wathi ungakhathazeki, baningi abangakithi kunabanabo. Uma uNkulunkulu emi ngakithi ubani ongamelana nathi? Isiphi isimo esingangaphambi kwethu? Obona amandla ufohla njengokufohla kwamanzi amaningi. uJehova Phanperisi uhamba phambi kwethu. Amen. Victory is guaranteed. Victory is guaranteed. Kama mkongena Kahulu 2025. uNkulunkulu uthi he is crossing over before you. Uyawela yena phambi kwakho.
njengoba ecrossa over before you nje akahambeli uyodlala ngaphesheya uyolungisela wena. Sesisalele manje amaminithi ambalwa singene 2026 already uNkulunkulu wethu usengaphambili. Manje lithi uyena izolo uyena namhlanje kanjalo naphakade kuyabhamuka akashintsha akaguquki. Yena lo uNkulunkulu umnini manje awukuseni wena namhlanje sibonga ukuthi awuqedwanga wena akavumanga ukuthi ube wena impako yesitha. Usho njalo uthi I am the Lord, I do not change. NginguJehova ngiguquki. Bese thi ninjalo ninamadodana kaIsrael aniqedwiwe bazalwane aniqedwanga noma isitha ngabe sizamile ukudwebula lapha nalaphaya kodwa uphelanga usekhona. Ngoba usekhona-ke uNkulunkulu akushoyo namhlanje uthi uyahamba phambi kwakho, uyakuhola, uyakuvikela, uyakuprovide, uyakulungisela indlela, ukuhelebhela amagequgeni, uyolungisa nezinto obungazazi ukuthi ziyobe yilunge. Uyothi ukhangela kuzo kulo nyaka kuqala nje uyomangala ukuthi inkosi akazanga angitshelwanga nanengxenye ukuthi umbekele okuhle kangaka. Lokho kungakahlali enhliziyweni yomuntu, lokho kungafikanga nasemcabangweni womuntu, yilokho uNkulunkulu akubekela abakhe kulo 2026. Yilokho inkosi asibekele khona ku 2026. Oh, nyawa kuyisibusiso. It's a must ukuthi siwuvule on our knees. Ja manje sizokabelela because uNkulunkulu usephumile kithi asibekele khona lo nyaka. Ukuthi ukuthi sibonge sithi masiwelela ngaphesheya unyakeni olandelayo singene sisemadolweni sifuleke. Sibonga lokho asenzele khona already. Sithi Baba sibonga lokho okwenzile nalokho okwenza manje nalokho sazokwenza ngoba kukhulu uNkulunkulu asibekele khona. Usibekele ukuqoba kodwa lithi iBhayibheli kwenqane sizathu indodana yomuntu yabonakaliswa ukuthi izodestroy all the works of the devil. This is your time. Ukuthi uhlabelele ngaphezu kwephimbo lakho. Mawucela ukukhamela sonke sokhothama sokhuleke Nkosini. Ngaphandle bawuthi bethi happy new year thina sobe sikhuleka. Sibonga isandla sakhe somusa esibe nathi kuze kube la. So sholo ukukhamela sithi umoya. Sinikeza udumo lo